Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Praise the Lord. Open iBhayibheli lakhe angavula incwadi kaJohane. We are building up kulesi sisekelo sesibekile. Incwadi kaJohane chapter 6. Sizofunda khona uverse number 5, verse number 6. Sifunde uverse number 10. Sifunde uverse number 12. Egameni likaJesu. Hallelujah. Incwadi kaJohane chapter 6, verse number 5 and 6, verse number 10 and verse number 12. John chapter 6, verse number 5. Kuthe uJesu ephakamisa amehlo, wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipu, sizakuzithengaphi izinkwa ukuba badle laba na? Verse 6. Washo njalo emvivinya ngokuba yena wayekwazi azakukwenza. Verse 10, 10 and 12. Verse 10. Jesu wathi, bahlaliseni abantu. Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi-ke amadoda. Umuma wawo kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. Verse 12. Kuthe sebesuthi, wathi kubafundi bakhe, uthani umvuthuluka eseleyo, ungachitheki lutho. Uthanda umvuthuluka. Praise the Lord. Ngicela ukuthi ngifunde uverse number 5, I mean verse number 6. Lalithi iBhayibheli, washo njalo emvivinya ngokuba yena wayekwazi azakukwenza. Cela utshela umakhelwane wothi uNkulunkulu uyakwazi azakukwenza kulo nyaka ka-2018. Ngiyazi mina nawe sazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi azakukwenza unyaka ka-2018. Phinde umtshele umakhelwane ufike ngabazi engazi ukuthi lento izoqhubeka kanjani. Cela umtshele okugcina ukuthi uNkulunkulu uyakwazi azakukwenza kulo nyaka ka-2018. Into zakhe ayilungi. Kunezinto uJohane isimangaliso lesi engikhuluma ngaso. Bobane ababhali bama gospel basirekhodile. Worship.
season ukuthi ifike. Mina ngiyayifuna le anointing yokuthi I do more for less. Kama uyifuna ungayifuna angayinkinga. Kodwa ngiyayifuna le grace yamadoda awu-4 agulayo noqobo. Kodwa kuthi mayinyathela kunyakaze isigodlo. Shamadaya. Kungashiwo ukuthi kuze amadoda awu-4 agulayo anoqobo. Kodwa kuthiwe khona abadaleza ngamahashi. Ngiyayibona asiphume esifakeni. Doing more. Takabaliselaya. Unanazi usathane. Yesu bazalwa. Lithi iBhayibheli. Uma uJesu ebona isiqubu
generation yama-PlayStation. Ngenkathi sidlala amakhayiti phostoli, into ebiyenzeka bekuthola ningabafana nibaningi nidlala amakhayiti. Kwesinye isikhathi ninoplastic ofanayo aShoprite. Ngamanye amazwi ukwazi uku-identify ikhayithi yakho uma isisemoyeni. Kodwa khona indlela ebesazi ngayo
Wafika after 6 days. Just ufika la. After 6 days. Wotholula eseqaleni. Impela bisobala manje. Wathi yena mabo. Owayazi. Ukuthatha ama-delays akhona empilweni yakho. Yini obuyayazi? Yes. Rilesha. Uyayazi into azawuyenza. Ake umuzumuzo ukuthi uyenzelani. Ubakhiphelani. Abantwana baka-Israyeli. eGibhithe. Emva kwalokho avumela uFaro ukuthi makabalandele. Futhi the worst part of it, ubahambisa ngendlela enolwazi olukhulu. Ikhona enye indlela engenalo ulwazi. Uvumela abaseGibhithe babalandele. Ngemuva abaseGibhithe ngaphambili ulwazi olukhulu. Uyivumelelani uNkulunkulu lena? Impendulo isobala. Mabethandaza bethi Nkosi nakho isibuka. Wathi khululekani. Ngiyayazi engizoyenza. Bayekeni bese. AbaseGibhithe babonana. Namuhla sophinde babone lapha. Ngoba ngiyayazi into engizoyenza. Angeke manje. Uyayazi. Noma ngabe ulwazi olubovu. AbaseGibhithe. Noma ngabe inkinga yakho isiphakethi. Uyayazi into. Hayi bakhona abantu echukumeni. Bakhona omama echukumeni. Abathi sihambisile ingane kodwa imali ayikho. Nathi impendulo myeka aphe uNkulunkulu wakho uyakwazi azakukwenza. Lapha sebekuzile umakhelwane. Bathi waqala ukwakhisha uyenapha. Bathi-ke simpendulo uma ubuye echukumeni. Ukuthi lento ngiyiqalile. Ngiyiqalele isathe sodwa. Ukuthi le ngimkhonzayo uyayazi into azoyenza. Uyayazi. Register wena. Uyayazi into azoyenza. Memezela wena ngisiyakha kulolu nyaka. Umazi ukuthi imali izovela. Nathi bantulo. Wathi siyaqala ukwakha. Wakubayeka. Asabadala. Kumele ngishumayele. Kumele ngishumayele. Uvumelelani uShadrach noMeshach. Manje nesithathweni somlilo. Akawufisi ngalo umlilo. Kwakunamandla okufisa. Wayazi ukuthi makeke awufisi. Ilade leliyirisha. Ulimakhelwane. Uyayazi into azoyenza. Ingathanda kwakhe. Ulunyaka. Ukuthi imali izoqhamuka kuphi? Sikhokweni. Ukuthi yena into azoyenza.
had in mind what he was told to do. Lalela ngayitheki la ikho. Lalela la ibambe izokusiza. Uma eqeda ukhuluma noPhilip. Ukhipha ama instructions. Babeke. Uma eqeda ukhuluma noPhilip. Ukurelease instructions. Uthi batshela bahlale phansi babekeni ngamagruphu ngoba uNkulunkulu mayezosenza isimangaliso kumele kube ne-order. Mawufuna i-breakthrough, set your house in order. Mayiqeda ubanikeza instruction wathi bahlasele phansi lethanda iziko ezu-5 nezinenhlanzi eziwu-2 bayiletha wayeseyiphakamisele ezulwini wayesethi babantu yabona ukuthi wena uyizwa njani wayeseyabanika what it is built 5 loaves ney'nhlanzi ezimbili but naye iminqwenqwe litangisho ngokuthi wabanikeza instruction. Ngizothi ejukumeni uma eyazi into azoyenza kwesinye isikhathi uNkulunkulu bazalwana akaphenduli ngo-yes nabo-no in our prayers kodwa uresponda ngama-instructions. Tell me how to follow the instructions. What makalwana uma eyazi into azoyenza follow the instructions. Noma ngabe imalo ayiyenzi sense kodwa mayisiwo izoyenza sense. Anizwanga kahle owathi ngiyise kwisithandana ngiyise kwisithandana one day sidla espe maqeda ukudla espe siyisigungu esithize wahanjwa kwayokhokha kwabuya neresidi nekhadi lakaspe owayokhokha wabuza ukuthi ubani ofuna leli khadi washo ukuthi babhizi ngama-minute omhlanga ngathi niletela kini wamnikeza leli khadi ngathi baba elani leli khadi wathi hamba ubuza lapha entombazaneni ethilile ukuthi elani leli khadi ngasukuma ngayo entombazaneni ethile yathi ngane yami elani leli khadi yathi ngane baba leli khadi ngokwebhiliya namhlanje nidle imali eningi kakhulu ngokwemali eniyidlile leli khadi selino-50 rand already kulo ngathi mina pho ngizokhonsuma kanjani lo 50 rand wathi baba hamba uye kwi-website www.spay.co.za ngathi mina masengifike lapho kuzokwenzakalani wathi follow the instructions. Just follow. We are going to MTN. Why are you asking? Mano black la bosi sa bakume mafoni. Ofia chere tiwani de name. You are in the main. The prepaid restaurant. Ufuna umuza ngama-contract. Ufuna umuza nge-airtime.
promotion yakho. Uyayazi indlela every breakthrough yakho. Ukuthi kuze kube manje. Ngoba phenduka. But the last instruction, Apostle take other part. The last instruction. Ume bathethu batshela ukuthi impostor isikhona. Abahlale phansi. Wahlephula izinwa. Wayifake ebethweni. Wayeseserve them. Uma sebeqedile ukuthatha leyo instruction. There is another instruction esingapay attention kuyona. Umoya engcwele angitshele ngayo. Le instruction yesibili leyo qala simemeza bayikhela out perfectly. Yeah, lapha bazange ba-hesitate. Baba-disapprove. Babengenandaba noma ziyele noma yini. Kodwa babebamba ukusho kwakhe. Babamba ama-instruction. Uyazi, instruction yesibili yangithi mhlawumbe izoba-offenda abantu. Instruction yesibili ithi sebedle bonke bayena. Sebedle bonke ney'ngane. Yebo. Nomama. Yebo. Basudile. Akekho safinisile. Instruction number 2 yayisithi gather the leftovers, the pieces. Wafana ijini. Sisazosikia. Please, bazalwane mlalele kahle ngimoya. I-instruction yesibili ithi mama-collect ama-leftovers nama-pieces asale dliwa because akumele kube khona into ewistwayo noma laba sebesuthi kodwa lezi mvuthuluka sizoyidinga somewhere. Gather the pieces. The church is refusing to gather the pieces. Abaningi abamzwa. Angeke kuyifundise ofuna ukuba nama-reject esontweni lakho. Bonke abafundisi bafuna abazalwana perfect. Uma ungekho perfect uhambe kwelinye isonto labantu abangekho perfect. God is blessing to agatha. Isonto sile labantu aba-perfect. Elabantu abama-pieces ngenxa yempilo. Impilo ibashaya. Kodwa uJesu is still interested kuma-pieces. Let us go in with us. Let us go. Iqiniso ukuthi usayitholile ingane amahloni. Let us go and gather the pieces. Iqiniso ukuthi sifunde ngayo emaphepheni. But his instruction ithi gather the pieces. Uma wena ungekwenza lutho ngama-pieces, uJesu khona into azoyenza. Bayasho ukuthi kodwa yini lebandla lakho lanefeke, yini lebandla lakho lanabantu abadume kabi. No, the church is not for the perfect people. Aningizivele angisangizwa ngikuthabisizwa ke. No, ngilalela instruction ethi gather the pieces. Yeah, yazi ibandla line-attitude kaZila. Ibandla line-attitude kaZila. Usefikile uJesu enzini kaSaul. Uthi washo wathi angeze justice.
David Jesse. No me l'union. Oh. No me left over. No me my pieces. I'm glad you lost it. Let them soak it up with you. No me useless. God again useless. What are the pieces? Gather the pieces. Gather the pieces. Gather the pieces. The leftovers. Lavo mabataki ya matani boss. Why don't you do it for share? Hallelujah. Now you want to see what you don't useless. Wrong. It is helpless, useless. But David was still interested. But gold. Let us gather the pieces. Let us gather the leftovers. Everyone let us upon our leftovers. Our toes. Our toe. So far we go to do. What are they doing? Let us gather the pieces. Only you take my pieces. Only we shall take my pieces. One of us are one of my pieces. God, when I'm standing, I must lay on the message. It will come as you are. No matter how broken you are, God, I must lay on the message. Tell me what you are asking, that's what it is. No matter when you are asking. You are asking, that's what it is. Just stand and declare God. Not from the past. We are asking, that's what it is. One moves along. Let us follow the instructions. Because here, we are lost. What will we apply? Now, I want to qualify more. How much